WakwaButhelezi ogane kwaMakhoba. Isikhathi mina sengiyobhabhadiswa, inkosi yayingaphandle kwesiziba kwangena umfundisi uMngoma eyosibhabhadisa. Awuphi unyaka? 1948 unyaka. Ngahlala emthewukeni ngibona sikhulu isiziba ngale emva kukaMngoma kwakuqhamuka igagasi elingangelaselwandle lithi uma lehla ngathi lifuna umembesa lithi uma lishona phansi kusala umnyango ongangowendlu. Kuthi uma abantu lokhu bengena bephuma bengena bephuma ebabhabhadisa wayesethi umfundisi uNhlengethwa kimi woza nkosazana yehla. Ngase ngehla sengithi ngiyangena amanzi ezentanyeni yayisiwehlisa inkosi yamakhosi esewehlisa uShembe amanzi eshona phansi ngase ngiyofika kumfundisi ngithe uma ngifika kumfundisi wayesengibamba engibuza ngasho wayesengibhabhadisa wayesengiphendule engibambile amanzi engisinda wathi-ke hamba ngathi ngifaka unyawo Ngaphinda ngabeka olwesibili unyawo ngezwa ukuthi tibi kwafika enhliziyweni yami ngathi nginyathela inyoka kanti isingibambile angisakwazi ukuphunyula ngathi ngiyalukhuphula unyaka lwashelela unyawo lwathi kalungene ngaphansi kwalento kanti ubaba usebonile ngaphandle wabamba izandla wabheka le ekhaya eselanda unyazi ezulwini ethe mhlawumbe ngangithi wayethatha uzomelekelela Ngimile mina wathi esuka uShembe inkosi iLanga yangephuca uvalo mina ukuthi ngingashawa uvalo ngalento engibambileyo. Uma ngithi ngiyashele ngiyaphakamisa unyawo lushelele sengathi lwedlule inkosi inkonyane izelwe kushelela lento ishelela kanjalo. Ubaba wangephuca uvalo lesi silwane wasitshela ukuthi singahambi nami la. Kwathi mzuzwana ilanga lathuma ingilosi ukuthi kayingiphendule intamo ibheke entshonalanga eselande unyazi. Yathi intamo yami nxa isibhekele entshonalanga ngezwa kanti unyazi solufikile enzela ukuthi ngingaluboni. Ngathi ngizwa ngezwa izulu seliduma lapha ngaphansi kwey'nyawo zami kuso lesi silwane. Ngathi Mana-ke wegogo Baba. unyazi lokulanda ngawo 1948 njalo. Yebo kwakuyiwo lo nyaka njengoba ngithi kwakuduma izulu nje wayesefikile ney'ngilosi ekade elandwe inkosi ilanga. Lento gogo uyaphupha noma yenzeka Cha uphila kanje ngangiyobhabhadiswa baba. Kwenzeka njengoba esizibeni. unjena nje. Njengoba ngibhekile nje kanje ngangisemfuleni umfundisi umngome laphaya ekade eqeda nje ukungibhabhadisa manje uma ngithi ngiyanyathela kwanganyathele kwafika enhliziyweni yami ngathi nginyathela isilwane kanti sengiyinyathele le nyoka maqede yayisengibamba ngabe ngisakwazi ukuthinteka eke ngithe ngithi kuduma izulu ngezwa isandla esingiphatha la Sangiphakamisa kanje isandla yaphakama lento yembatha amanzi lenyoka ngayizwa ingithinta lapha lapha kuzoba namabele khona amabele engakabikho. Lwasengehlisa unyazi lungibuyisela phansi. Lwangiphinda lwangikhuphula kanje. Lwaphinda isilwane futhi sembatha amanzi saphinda sangithinta la. Lwaphinda unyazi lwangibuyisela phansi. Uma lungibuyisele phansi unyazi ngezwa isandla futhi singithinta lapha esithi thofu ngathi jeqe ngathi ngithi jeqe ngabona umuntu omuhle ongafani namuntu emhlabeni ongafani nalutho egqoka izingubo engeke ngikutshele zona ngamthola e, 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 efake lento yakhe ikhona lento yakhe ayifaka athi ubaba nansi wayefake lokhu wayegaxe lesi sikhafu ngalelo langa kwakuyilesi sikhafu esithe egqoke izingubo ezingafani nezalutho ngabona insizwa enhle omhle umuntu ongafani nalutho ongafani nangane ongafani nanenkonyane izelwe ngathi ngithi yaphinda futhi ingilozi yangithinta la ngathi uma isingithintela ngathi ngagqisheka ngathi lwaseluma lapha phambi kwami unyazi kanje la esegoqa umbani lo kubha yomhlophe lwagoqa umbani unyazi lwagoqa umbani lwagoqa umbani lwago wathi ma umbani usungangebhola wayesethi kimi engathi uyangibheka ukuthi afonke lamathambo asebusweni afaphela athi nyako sala isikhumba sodwa thatha lo mbani. Wawubeka lapha kuzoba nomlomo khona, uyazi yena ukuthi umlomo ukuphi, wabeka la. Ngayithola sengihlezi kanje endaweni enhle, kanti ubekhipha umphefumulo, umphefumulo usuphumile. Ngase ngihlala kanje, ngihlaliswe nje kanje, ngingazi ukuthi ngihlaliswe ngubani. Ngahlala kanje endaweni yami nge-enhle. Sasifike ekuseni izulu likhiza, kodwa kwathi ngalezo khathi lase licethule selinje izulu, sokungasekho lutho ezulwini, sengasekho ufu. Ngangihleli nje kanje, ngahlala lesi sikhathi umzuzu, ukuthi kwaba nkathini nokuthi kwaba yisiphi isikhathi angazi, angazi ukuthi kwaba sikhathi sini. Kwathi ngesikade angazi ukuthi kwakunkathini ngoba namawasha ayengakabikho. Ngabona into engangaleli ibhola kade lifaka lapha emlonyeni wami unyazi, into eyawushaya ezulwini lihlaza izulu, into empisholo. Ngathi ngibhekile ngabona kwenzeka kanje, kwenzeka ingathi ziyigxobo ngapha, ziyigxobo ngapha, iy'ngilosi kanti ziy'ngilosi sey'phendulwe zaziyigxobo ukuthi ngingayiboni ngoba kuyinto yasezulwini engabonwa ngumuntu. Zenza kanje iy'ngilosi, zenza kanje kanti seyiphethe mina leya nto ebengiyibona ijikijelwa unyazi selungikhiphile emanzini, lwangenza ibhola lwajikijela phezulu isidumbu. Mina ngihlezi nje kanje lapha ngihleli khona endaweni enhle, ngifaka umNazaretha engingakwazi ukuthi mhle kanjani, ngihleli nje ngenjenje endaweni nje elingene mina. Uma ngithi ngiyabheka lezi zinto, hawu, ngithe ngibona ngabona isidumbu sibekwe phezu kwalento, kanti zingilosi zingibambile. Ngabona umNazaretha ulenga kulesiya sidumbu, isidumbu sami sibheke empumalanga ikhanda. Kwenzeka kanje, nganele ukuyibona nje lento, kwase kuphela konke emqondweni wami. Anti beyivele inkosi ilanga ingephucile umcabango. Lwase liphuma unyazi emanzini, lwaphuma maqedane lwathatha umphefumulo, ilokhu ingalo yelanga layenze nje. Uma ifika iy'ngilosi zafaka isidumbu sami lapha engalweni yelanga, kwacindezelwa kanje, zahlala iy'ngilosi zamelekelela, zelekelela inkosi ilanga ukuthi ngiyabona ngangizobaleka ngiphindele lapha enyokeni kanjena. Wakugodla. Ehhe, wangicindezela kanje, ngacindezela kanje kanje. Inkosi unyazi lwalanda umphefumulo ekuwufakeni kwalo kokuqala, kuthiwa ngadikiza ngathi. Okwesibili ngabheka emahlweni kanje, ngathi uma ngibheka ngayifica ngicindezelwe kanje esifubeni senkosi ilanga. Inkosi ilanga ibeke isandla la, ikhuluma nonyazi ngolimi lwasiZulu okungezwakali ukuthi uthini, kodwa bekhuluma njengoba ngikhuluma nje. Ngo-1948. 1948. Angizwa mina ukuthi bathini, kodwa kuyezwakala ukuthi bayakhuluma njengoba sikho, kodwa iy'nhlamvu kazikho ngoba bakhuluma ngolimi lwasezulwini. Engicindezele kanje, kwathi mzuzwana mzuzwana njengoba ngikade ngifikile nje la, wayesethu baba wayeseza laphana umkamfundisi, umkamfundisi uNdlovu eze ephethe ishali, wafika wangigoqa wangithatha. Mangifika lapha ya lapha behlabelela khona, akusavumi uba ngihlale, sekulokhu kuthi kangigxume ngiye phezulu, kulokhu kuthi kangigxume ngayaluza, baze bangithatha bangifaka phakathi kwabo. Uthi thatha inansuku mboza, angibanaze ngiyithathe inansuku, ngayibamba kanje ngilindele ukuthi ngizomboza, ngayithatha kanje lokhu ngimi ngibhekele, yaqhamuka lapha inkanyezi engange engange lokhu ngani engange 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 le ephuma kusa, yafike yangena emlonyeni, yafike yangena yahlala nanti ibala yahlala. Kusho ukuthi ke unyazi emva kwalapho lwahamba. Uphi umngoma lapha esizibeni? Uyabhabhadisa, bekade kungasangeni umuntu sekuvimbile. Ulahlekile. Sekulungiswa le ndaba yakho. Sekulungiswa le ndaba yami. Kwaze kwathi mase luhambile unyazi nezingilosi, kwayima ikhani ke kungena abantu abebeka ngangeni ukubhabhadiswa. Kwayima khathi ke sekuzophela lokhu kubhabhadiswa. Uma sekuphelile lokhu kubhabhadiswa ke, ake ngikweqe lokhu, sengingaka ngonyaka okuyiwe ngawo entabeni ubaba, njengoba inkosi kade ingene nje kulo msebenzi ewuphetheyo. Uma ngiphuma le phezulu sokugcwele ethempelini elisezansi, sekuthe uma ngithi ngiyaphuma le edokodweni sasingenhla lapha enhlangakazi lapha, ehe, lapha lapha Khenani. Ebuhleni, lapha ekhaya lakhe leli la ebuhleni. Ngakhe ngenhla. Uma ngithi ngiyaphuma ngaleyana sengijaha ukwehla nami siyehla. Ngaphuma lapho ngambona eqhamuka lapha egqoke lezi ngubo ayeyigqoke nge-1948 embethe njengoba enjalo. Unyazi. Unyazi lwaqhamuka lapha ephethe isihlangu esimhlophe ngalesi sandla ephethe ubhoko ngawa khona lapho hulukuhlu hulukuhlu nya. Aba obomama babengithela ngamanzi lapha ngibabonanga ukuthi kwakungobani. Bangenza bangenza ngathi uma ngiqeda ukuphaphama lapho umzimba lo uma ngike ngambheka esengike ngaqula thatha uthi umzwa uma ngathi kukhona izinto ezizophuma emzimbeni wami. Uma ngiphaphama kulelo fidi lelo khona umfundisi owayemi ngapha ngemva kwami. Oma ngapha embethe umNazaretha engathi mfushane. Wathi kimi mfundisi Wathi nansi-ke le nkosi eyakukhipha emanzini isikhathi useyinkosazana ubanjwe yisilwane. Embethe njengoba unjalo. Bangitotobisa safika ezansi ethempeleni. Ngathi uma sifika lapha ethempeleni ngangena ngathi ngithi nje ngithi ngiyahlala. Angizange ngihlale. Wayeseqhamuka ngapha ngakobaba umhlangano usuzopha. Waqhamuka evunule lokho engeke ngikutshele khona. Evunule emhle ngingamazi. Esevunule ngokwamabheshu-ke manje. Amabheshu akhe akusiwo lana wena kodwa yena uvunule ngamabheshu. Evunule emuhle sesabeka ephethe isihlangu esimhlophe ngalesi sandla ephethe ubhoko ngapha. Ngaphuma sekade ngikhishiwe sengitatanyiswa sengiqulekile ngikhishelwa phandle. Isibili-ke manje futhi. Sengokwesibili manje uNkulunkulu kabona mntanami ngamehlo. uNkulunkulu akalokothwa. Sengehla-ke manje umhlangano ujahile uyaphuma phela. Mathi sengifika lapha ya lapha kuhlala khona laba abalinda umhlangano bezowubuka bangakayigqoki ingubo emhlophe. Ngihlezi ngilindile. Kwanele ubanini nje sezizi zitsha nanku umhlangano usuphumile. Waqhamuka lapha e, e, yisandla kanje ebeka unyawo ngapha kubeka unyawo ngapha engathi uhlezi kodwa e, engathi uzethi phambi komhlangano kwezitsha ethi nje ngavele ngaphela khona lapho obaba balapho nje kuthiwa babengithela amanzi bewakha ngeyigqoko bengithela bengithela usuhamba umhlangano bedlula inhlalisuthi kwedlula amakhosazana kwedlula abakhokheli kwathi uma sekusefudini lowo mama ngayikhani ngithi ngiyatotoba umfundisi engamcela lapho ngithi akangitajika akangigibeze uphuma nje umhlangano usogitshezwa hamba eyi ngithi kangazi ukuthi nginjani ngangazi ukuthi ngiyofikaphi uma kuhanjwa lokhu behambe bengijeka bengijeka uhamba phansi wena kwakusahanjwa phansi umhlangano saqeda ukuphuma Oh, kuyiwe inhlangakazi kusaqala inhlangakazi ngoba kwayiwa kakodwa. Ubaba wayesevula inhlangakazi yaseKhenani. Ehe. Oh, ngiyawubona lowo mhlangano. Ehe. Ngalowo mhlangano ke wathi lapha afika khona ubaba wafike wagida wasina. Uma sesithi sesikuleyo ndawo bathi hawu inkosi kade isina la." Ukuba ngafika enhlangakazi ngafika uba ngalala ngayiginqa lapha ke waginqa ke abekuthuba isina khona. Ukuba ngafika enhlangakazi ngathi Uthola amandla lapho. Yebo, ngayiginqa lapha kuthiwa inkosi kade ila. Bantu abami angikwazi ukuyibheka namanje inkosi. Kule kule leya viki bekungolwesingako nje lokhuza oh ngunyaka ulonyaka esiwuqedileyo. Wahamba wayolokhuza laphaya wayosilokhu uyosibusisa emgidini. Ngathi ngithi ngithi khona la ngawa ngezwe sekuvuka lezi zinto ey'khona izinto ey'thatha y'phume lapha emzimbeni wami uma ngike ngambheka kube ngathi khona izinto ey'phumayo ngingaze ngazi baze bangithatha bangise edokodweni ngaliya ngathi kodwa inkosi ngizokwenjenjani ngoba inkosi ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa kangikwazi ukumbona Kuvele kuvuke le nto engo-1948. Thatha kuvuke namanje nje ngisho ngingaphuma manje emshumayeli ngiye manje ngizomthola egqoke lezi ngubo ayezigqoke ngo-1988 embatha zona kulawo amamehlo njengoba ngingavumi nje uba ngimbheke yilezi yangubo engambona ezembethe mhle ngikhiphe emanzini elandwe yinkosi ilanga ezulwini Kudala okwesibili unyazi. Ha. Ubudala bonyazi sisazelwe babethi yathi inkosi uSephuleyi wathi kungashiwo ukuthi Ngumvelinqangi waye kuwumvelinqaba baze bamthi igama bathi nguMalamlela obaba babe bethi ngumne wethu umhlaba wonke kwakuthiwa ngumne wethu afike umuzi nomuzi ngothwalofu kuthiwe umvelinqangi usezawufika kuphuma umuzi nomuzi kuyiwe emini kuyiwe ngothwalofu wasebusuku. Oh, ngesiququ sikathwalofu. Ehhe. Umuzi nomuzi kuyiwa kuyiwe kwagogo. Mangena nje kwagogo kuZulu emsinelu simakade awuthi thuthu uYesu jawo oh Nkosi yamakhosi sesiyabonga ke kwakuthiwa nguMalamlela bethu manje ma efika nga efika ebona ngobaba beni nisezingane noma nimbona umuntu omkhulu ngoba omkhulu bebe besibiza athi umkhulu athi athi bomkami engasazi amagama ethu sisabeleke mkami athi hlalani la eh uyaphuma nje umne wethu uqeda ukuphuma nje eh manje nakubonakala isuku ukuthi eh uthi uyabuya kodwa niyalalela siyalalela mkhulu niyombona ngamehlo senibadala niyombona ngamehlo la hawu uyephi mkhulu athi niyombona ngamehlo la niyombona ngala bancane ngaleso sikhathi awusasebancane awusasebancane kodwa manje ungakanani nje nangu simbona ngamehlo nangu simbona ngenhla babethe omkhulu noma sifika kumphuma ngizalwe mina kukhona ophehlitshe kukhona uve kukhona ofela phakathi kukhona odakwa kukhona ongomakhosi amabutho ayekhona engingawazi ukuthi ayetakezwa ubani onke la mabutho uma sike sathunywa nje khona bafike basihlalise bathi uyaqeda nje he umne wethu uphuma kukho lokhu bekuthi uma kukhulunywa naye kithi-ke umuthi wawungadliwa kwakudliwa amanzi ubaba akhulume naye athi oh mne wethu hawu uselekelele phela malamlela azamoyizele engathi uyambona abese lithi iy'nkungu lingathi iy'nkungu kunamatshe amadwala enziwa ngubhombela engome lapha yama uhamba uya uza lapha elindi kunamatshe ayizindiwo kanje abemeza uba bathi hey dubukeni siphumeke namabhodlela umhlaba wonke uphunywe namabhodlela kuyokhiwa lamanzi uma yekhiwa lamanzi ngamabhodlela umuzi nomuzi uma kugula umuntu kunamageja angaka okwakuthiwa ngomagejana ahlala emakhaya kwakungakhathali ukuthi akusibo amaNazaretha umuntu nje odaliwe impucu ibingabekwe ekhanda ngisho iy'nsizwa e, ezingamasiwana kwakungagundwa amakhanda ayingalokodwa omama mabeke bawulungisa iy'nhloko iy'nwele beyithathwa zigoqwe zisongwe ngey'dwedwe zithungwe ifakwe ey'ntungweni endlini lezi iy'nwele y'bekela ukuthi uma usuhamba emhlabeni zithathwe ziyofakwa ethuneni ngoba umalamulelwa uzawuthi uma usufika kuyele athi ziphi iy'nwele ngoba lezi iy'nwele kayisaphelele ekhanda kubo. Oh lezi ey'hluthuka uma ulungisa inhloko. Yebo. Zayingalahlwa. Zayingalokothwa. Zilinde usuku lwakho lomhlaba. Zilinde kuphela, uhamba nazo. zigoqwe ngey'dwedwe noma ngephepha uyigoqe uyifake entungweni ilondolozela ukuthi uma usuhamba emhlabeni thathe lezi iy'nwele ziyofakwa ethuneni ngoba uNkulunkulu uza kuyifuna lezi iy'nwele ngoba kade elokhu eyibala elibala ikhanda lomuntu nomuntu eyibala eyibala iy'nwele njengoba ngithi ubefika ngo-12 nje ubefika ezobala iy'nwele lona lolu nyazi. Okwesibili-ke gogo khona okwakhuluma ngakho wathi indaba yesibili. Oh yesibili. Yebo. Okwesibili-ke nakhu kwakungayona inkathi njengoba kungayona inkathi. Ngiyaphuma endlini ngiya kuleya ndlu. Ngathi ngise ekhaya nje khona lapha lapha ngigane khona. Emini ngalo mgayeni. Ngibona intaba e, e, ecishe iyothinta phezulu ezulwini ngathi hawu ngase ngiyime egcekeni ngathi ngiyema. Ngayibona le ntaba isuka utshani obuhle utshani obuncanyana obuhle yasuka utshani kwavela ikhanda lomuntu ho kwavela isidumbu somuntu wahlala lo muntu wabheka le awukho lo mlenze lo hawu lo le nhlaba intaba yayisiphenduka iba iba nezinkanyezi iba nhle iba nezinkanyezi le ntaba yahlala iyabheka le kwase esa esa isengumuntu kwase kuphuma ubaba mkhulu la lo waphuma lapho ubaba omkhulu ephuma ekhokhobethi waphuma e, lapho ohlangothini waphuma Nangu lo mfundisi ohlale engitshela iy'manga lapha emva kwami. Uthi uthe intaba le. Ngathi yebo baba ngishilo ngathi intaba. Wathi akusiyona intaba leya. Ngumoya oyingcwele. Umoya wonyazi uyalwazi unyazi ngathi ngathi cha. Wathi lapha yangumoya oyingcwele loya. Uyambona lo phuma khona uyangibona ukuthi ngiyamusho ngase ngithi mina ngathi ngisathi nje yebo wathi lo phuma khona ngishembe. Wathi uShembe nguyena onguNkulunkulu owenza umhlaba nezulu nakho konke. Wathi lapho ephuma khona yiwona muzi ahlala kuwo ohlangothini lukaMoya oyiNgcwele. Wangilandisa nje ngingabuze lutho abantu aba. Ngoba ngangikhule ngisazi ukuthi uNkulunkulu ungubani. Eyi ngadomeka. Wakhuphuka nje lapha waphuma lapho wathi iwona muzi ahlala kuwo wathi uShembe uyena uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke wathi kwenziwa ushe uyena uNkulunkulu osezulwini. Hayi ke ngiyakuyeka manje ke futhi lokho ke sekutheke kuvaliwe lapha kuvalelwe le khondemfu lokhu kufa Corona. Covid. I-comfort lena kade ivalelwe kwakuyisabatha kwathi ngolwesihlanu kwaqala nje ngolwesihlanu sengiyangidideka ukuthi yisabatha ingane uma ngingabuza ngithi ngolwesingaki ngivuka ngelesihlanu ngiyalungisa ngazi ukuthi yisabatha uma ngiqeda nje ukuthandaza nje ngo-9 sekufiwa nje ngathi kumakhazana ngithi ayi ake ngithi ngizwe umuntu lapha emnyango ethi hawu kulelwe lapha ekhaya ngezwe lihle limnandi eliphole hawu kulelwe lapha ekhaya hawu balele bonke abantu emini nje ngomhayi ayi bese bese ngethuka ngethuka bese ngivuka nje sengihlala ngilinde uba ngingene phela mina ngithi umuntu bese ngingena umuntu ombethe kahle ombethe iy'ngubo engingeke ngizisho abese engena ngithi uma ngithi ngilungele ukuthatha icansi ngimhlalise ngithi umuntu bese ngena ingane ithi phose ngithi yini ayi ufunani hawu bengithi ngithi hayi phuma bese iphuma ingane Umzukulu wakho lo ngena. Bese ngithi mina emveni emva enje emva kokolokho bese ngingena ifoni iphuma egoli ey'nganeni. Hawu mama uyaphilani? Ngithi eh ngiyaphila kodwa ngiyagodola bese kade ngilele nje ngithi ngilaliswe ngamakhaza ngoba kuyisabatha. Athi hawu mama uzawupheka ngesabatha, isabatha likusasa hamba uyopheka ngolwesihlanu namuhla. Owu ngacishe ngenza okukhulu. Bese ngihamba sengiyolungela isabatha. Kuthi kusasa ngesabatha sengilungile impela sengigqokile senginje nje namadola bese abesekho ngilungile manje sengilungele ukuthi sengizofunda umthandazo thatha isihlabelelo sami mangithi ukusibamba nje isihlabelelo ngizwe egede egedeni ukuthi keqe bese ngithi nje ukuphendula amehlo ngithi ngibona umuntu ungena ugaxe ubamba amatomu kanje liyangena ihhashi ungena nalo lihle ihhashi ligaxwa lebethe iy'nkanyezi lihle libomvu lihle ihhashi nehladlwana isihlalo esincane esimhlophe ungena ugqoke kahle shemjiva yakhe emihle abese engena afike abese abesethatha nje amatomu awathi ehhashini abese elimisa nje lapha ngasempompini abese engena Lungishaya uvalo manje angisazi ukuthi kufanele ngenje njani. Ngasukuma ngathatha icansi ngalendlala wangena waneda ukungena nje wathi Awuphuphi njalo. Oh, ushiswa yini nganiyisa bade. Wangena nje wathi wathatha umjiva wakhe wawuthi wembesa iy'nyawo kanje isikhwama sakhe esimaroni wathi nje wathi nje wawuvula wathatha isihlabelelo sakhe wasithi qheke mina ngisathi ngiphenya la ngizawufunda khona wavele wathi nje wathi nje qheke wathula nje wathi angisavevi ngalowo mkhuba sengimbona impela-ke manje angisakhuluma ukuthi ngizwa ngimbona mbambamba unyazi lo. Ngawufunda umthandazo bantu bami ngawufunda ngawufunda uNkulunkulu wahlala olimini lwami ngabheda ngawuqeda ngahlabelela ngaze ngaqeda ngathi uma sengiqedile ngithi ngizama ukuthandaza lapha sekufika khona ukuthi masiguqe sithandaze eyi ngathi nkosi yamakhosi angisazi ngicela intethelelo baba lapha ngingafundanga kahle khona sengiphathaneka nje sengiveva ngenje nje ngase ngithi amen ish ngathi ngibheka ukuthi mhlawumbe wathula wathi yeyi wathula bantu bami. Sekufanele phela manje ngenze isihlabelelo ngivale. Ngahlabelela isihlabelelo 181. Ngahlabelela lesihlabelelo ngaqeda. Uma ngisiqeda lesi sihlabelelo sekufanele ngisole manje ukuthi ngizobusiselwa ngubani. Nkosi yami. Ngesaba ukumthuka. Sengesaba ukusho ukuthi bengicela ubaba angibusise. Sengesaba ngiyaveva nje nje nje. Ngathi Nkosi yamakhosi, ngacimeza ngathi Nkosi yomusa. Nkosi ngiyabonga. Nkosi yezulu nomhlaba ngingelutho. Baba ngathi nje amen. Angazi ukuthi kufanele ngithini. Ngathi nje amen. Ngathi ngiyabheka kasekho lapha lo muntu. Uma esethatha ihhashi lapha ngiyambuka usengumuntu njengoba nje. Thatha ihhashi lakhe ebuyisa itomu waligaxa washaya kancane uthe uma efike e, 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 lapha egedini wafike wathi lavuleka igede akalibambi uveka alibheke nje athi bese livuleka igede waphuma ngamgcina ephumile engingasazi ukuthi ngizothini ngalokho ngiqhaqhazela hawu bantu abami kuningi ngoba ngelinye ilanga kade ngigula la ngilimile manje iqola livumba ngiphuma imilenze le kayivumi ngezwa lapha emnyango ethi phuma phuma ngizokwelekelela ngathi njengoba ngavuka ngabambelela ngendlu ngabambelela ngendlu ngathi ngabe lokhu ngihlekayo ngithi ngizomfica phandle uma sengithi ngibambelele ngendlu lathi lapha ngaphambili izwi woza hawu ngathi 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 uma ngifika ngathatha igeja ngaya nalo ngagaqa ngagaqa ngathi uma ngiguqileyo nje ngithe ensimini sekufanele ebeni ngabe ngiyahlakula ngathi ngathi kabili wathi sukuma uma ngithi ngiyambheka ngimboni uma ngisukuma la ngibambelela ngegeja ngithi lathi liphela ivile ngangiyiqedile insimu kuyihlakula umbila ngiwuvu nje ulapha ekhaya ngingafika uwubone namanje Ugula unjalo. Angisaguli mase ngisebenza. Ngangingasaguli. Kuyikudla kwami. Kodwa lesikhathi ngisho ngoba ngihlala. Ke nje izwi nje kunomuntu endlini. Iyona engileke. Siyabonga gogo. Hey.